Sanibonani bafowethu. Udumakahle lo maphathe efika ngengoma yakhe. Uduqa usibindi sengwenye. Cha bafowethu ngithi ake ngikhiphe nje nansi i-challenge la. Yale ngoma yami ethi Uthando Lwakudala le. Ngifuna nje ukuthi umuntu ngoba uyazi ukuthi yaphuma ihamba ne-instrument. So ngicela ukuthi umuntu efake i-instrument lakhe bese efaka iphimbo lakhe phezulu kwalelo instrument nje eyithathe i-video. I-challenge nje evulelekile kunoma ubani, kunoma umuphi umculo wayiphi genre, kunoma umuphi umlandeli. Ngiyaqala ke nami. Wamuhle ngithanda ngothando lwakudala. Wamuhle ngithanda ngothando lwakudala. Ngiyakuthanda ngithanda ngothando lwakudala. Ngiyakuthanda ngithanda ngothando lwakudala. Thatha uthando lami ngithanda ngothando lwakudala. Thatha uthando lami ngithanda ngothando lwakudala. Ngithanda ngalandlela uNkulunkulu akangakasathanda ngayo gogo wakho. Ngithanda ngalandlela uNkulunkulu akangakasathanda ngayo gogo wakho. Thatha uthando lami ngithanda ngothando lwakudala. Wamuhle. Injalo ke bafowethu i-challenge kunoma ubani oyizwayo nje ukuthi ngayigaxa ivoice yakhe phe kwaleli instrument lika Dumakahle Uthando Lwakudala. Ngicela ukuthi ayijikijele, yabo. Hlala sibabona nje abaculi bafana noJumbo lapha begospel beyishaya ingoma kaMaskandi. So hayi nansi i-challenge kunoma yiphi genre, kunoma umuphi umlandeli ngicela ukuthi siyishaye le ngoma sibone ukuthi ubani ongayishaya kahle ukudlula bonke. Ngiyabonga.